Uma ushembe usuke esephumile kumuntu noma ungakhuluma uthini akafikelwa lutho akudika izindawo. Lenhlasi ke idinga wena ukuthi uyikhongozele. Idinga wena ukuthi uNkulunkulu umcele uthi Nkosi ngisize. Baba ukuthi ayiqali ngo9 inkonzo yabo. Bayihlehlisa ku10 kodwa baba esesibuka ukuthi u11 ngoba namanje nje kusathule Nkosi yamakhosi. bayafunda vele. Nkosi yamakhosi. Thathe kanjalo. Kunjalo baba. Kodwa ke into ngithi ngizophathisa yona kubo. Nkosi yamakhosi. Njengoba ngingasakwazanga ukuthi ngiyifikele mina. Nkosi yamakhosi. Ukuthi ningitelele bona ukuthi njengoba belapha esikoleni siyayiqhenya kakhulu nabo. Nkosi yamakhosi. Njengoba belapha esikoleni bamele thina sonke njengoba thina bayithemba nekusasa lethu. Mangithi lethu ngisho lo muzi wasekuphakameni nelesizwe samaNazaretha bawushembe mabelapha. Manje ke noma behlangabezana nani bengakhohlwa ukuthi ekhaya kuphi siyoyenza imizamo yokuthi sibalekelele noma izinto ezibathinta umphefumulo noma amaphutha engathi umuntu mayese ewele ephutheni bese eyabaleka noma singavula umnyango ukuthi abantu abenza amaphutha noma kanjani. Kodwa kuyenzeka umuntu ayithole esenkingeni ethile angazi ukuthi uzophuma kanjani kuyo omunye agcine sibalekele. Usekhaya la awukwazi awunalo elinye ikhaya ngaphandle kwekhaya kwini. Uma uhlangana nankingani kufanele ekugcineni ubuye uze khona siyohlala phansi njengomndeni sibuke lento ukuthi sizoyenza njani sizomsiza kanjani lo mntwana isixazululo siyovela. Nkosi yamakhosi. Kodwa okukhulu ukuthi bazi ukuthi ngiyabathanda futhi ngiyayiqhenya ngabo futhi bangakhohlwa ukuthi basimele sonke bamele ushembe njengoba belapha. Nkosi yamakhosi. Abayimisele kakhulu. Abayimisele kakhulu. Nkosi yamakhosi. Kuhle ngoba sikhuluma nabo kusaqala. Nkosi yamakhosi. Bezame ukuthi bagweme i-influence yezinto ezizodiverta ifocus yabo emsebenzini abayowenza lapha. Nkosi yamakhosi. Uyabona? Baba. Nkosi yamakhosi. Umlayezo wami lowo bona ukuthi ngiyacela kakhulu bengakhohlwa ukuthi ngiyabathanda bonke nokuthi ngiyayiqhenya ngabo bonke nokuthi siyabadinga. Umuzi wasekuphakameni uyabadinga, ushembe uyabadinga, uNazaretha uyabadinga. Nkosi yamakhosi. Sikhona uma behlangabezana ney'nkinga sohlala phansi sixoxa bengasigwemi. Iluleko zikhona abangayifuna kubangani babo kodwa ezinye beqaphele. Nkosi yamakhosi. Ababoyifuna kithi ngoba sesike sayihamba le ndlela siyazi thina ukuthi ikuphi la kwenziwa kanjani mase kunje kwenziwa kanjani mase kunje. Nkosi yamakhosi. Baba. Ngilungile mshumane.